Cela ningiphelezele ngoLwesithathu ngiye eMzimhlophe niphathe ivulele inkosi inibusise. Ononele ngaphakathi kwendlazi kwezwakala seholobha njengempophoma owandulelwe ngomhlahlo kwasefuneka enkantolo cala lathethwa isihlabelelo nebhayibheli yadla shwaqa shwabadela indlovu isikhukhula sokuphakama esikhukhuleni amabhunu afuma gezeka ithongo kala kuhlanze kungqwengqwa emabhunwini kwahlanze kucupha umqondo emabhunwini kwahlanze kufunzwa emabhunwini nobhikisha wayithole sentantolwandle bevumela amasu bagenula nanamhlanje baseyingqutshini bamhlophe ngaphandle nangaphakathi ngothi muhle lo muhungulo kawubulali uyaphilisa intshelelezi yawumayekisa umayitapele nhlamba ziyakhwela ziyadilika inandawo zaqala kobabana kobabamkhulu ziyakumfamfathi ziyiqhashelela amazinyo intetha bayibeke ithendeni beyibasela amaxhoba ukuyitshweleza beyithanda amathanga ibhukaqa besaba nokuyigagamela ngokuyididinga benqena amanqondo ukuvathela umthungo lomhla ngonembe onhliziyo ikhanya njengoqhakaza lonyezi ubathethelela noma sebekumise ngamlenze munye okweqhude libika isihlobo odla ngokuthula engethulile behlala uma igqokele ijadi exaka ithimba lamagagu lizogadlela lifike limagange lifike ichibi lakithi linzonzo lintulo ongaluwelayo balithithimeza mthithimezi kathothothwane wathalalisa mhlezi ethalalisa saqhuba isiba ukade sisina sisithela njengezibonkolo zizithwala izintulu kokuqosela basubeke emini osubekele baphuluka zanukela zasala nemgodi zenkosi iy'gobhe zehlela ngakuzo moya mnandi zandla inofonofo ziphathe nososoba abandikindiki zithunduzela amakhapheyana cosololo zindindaba zakho mngoma zintula abalandi nabalandikazi ziligube zawushaya ithuthuke kwamanazaretha yafike yadla nqobe kube uncedisa umame ngonkulunkulu kashambe baze bayolulama umntwana esemhlane wadikile umungulu uqoqolosunina basawudebe kujijelele nje isudu abashumayela amavemu zomcikisi siphepho bathe unemikhulu ububhekula nonodoli bemiswe ngodongo lomhlophe luqukethe olufifa ngaphakathi batheleke indimbane bejijimezwa isu losulane lwamagama abalukhombe luqombo limanga thulele iziqatha zokufudumezela kwaphela badidiyeli udidiyeli yabadaka abantu ngovu uyandayenda ney'thuthwane ezisona isitshodo ziyikhabula sisulu zisabamehla abantu vovo mnandi ohlalelwe ngabachachambelwe imphini betshetha amakhebela sisulu zisabamehla abantu vovo mnandi ohlalelwe ngabachachambelwe imphini betshetha amakhebezo begqobana nobunazaretha uphunyuka bemphethe sihlungu bayakhotha abanyinyi phala kungekuthukukala kungekubaba kubuqili bentethe yabeletha ingane beletha indoda obukela udwendwe lezigagayi zezwe zihalaliselana ngey'ndondo ubukhazikhazi ziyahlonishwa iy'tatanyiswa amazolo ayokwethulela izigqoko ngomhla wokuvivisa amabutho wakhipha amahele washaya inyoka izibhindi hlunga abakho ukhohlwa ngabemnyezane otatazela isinduna sembeqeleni engembiza besivele singamthuni umuntu kazana isendlalane esimigede bandisa amancane uwe wedwa wena wezulu nomhlaba obungalokothi isiqongo sentaba ufudu ubukela ukuzombeza kwembokode ezansi zenqene intaba iqonda umaminzela mbusiswa omuntu ebanga nezibi amagquma nezinqabacishe. Inkosi inibusise. Igama zalezonqolombela zimnyonkoloza zigubha ingakambukisa ubukhosi obucwasicwasi mutho omuhle wezibusise ngithengehle oziqhuthulule waziqhuthulula umdlelose ongayisuthanga inhlangakazi ngongcela ufike ebuhleni wamsavukela insavu insavu washaya isimathubethe ngilongeke emsamo engeziqede ngelanga sibeleka ngaphandle siquzi sezulu ukhulume namaxova alidaka akhona ngezikhothothho uxazulula ingwadla yonogwaja ngokuyilikile bethuthuthela impethe manqinqe kuzothiwa likhokhoba isinyamazane yenkosi benamanga belengoba benkosi ukugcwele ngoba bengahlukanisile bengetshisi ngoba umntotho wemsebenzi wenkosi zaqheqhe ikhaba balikhombe ebuhleni liduduzela aqondeka amehlo ukubona ukuxhatha zasha zishunqa zihluleka necishamlilo ukuphozisa iy'nhliziyo zababoshwa befuna umadelo wadelesa kweliphezulu zibiki ukuzogqilaza zagilizukwayo mhleze ehlafuna bathe uzibubengu ngoba ubungaqali wadla inkulungwane waze weve wezwile ngesamsoni umhlathi wemkhomolo ohlome wahlasela imoya yenyakaza sathothothothoza iy'nhliziyo zababethakasa usabanjwa umlomo isamuku galela magalela ogalele ngabefundisi okhozini amadoda adiyazela asho uvuma phansi ngezinqa wagadla aphindelela nango-mbimbaza waqala izaba zendoda emadodeni athi unonkungeni intelezi kwashaya benduku esaba ziphathekayo izimanga zasequlwini ngobe nama ngokwasukasukela akholwe ucosicosukela uqhelisa ukuziqhayisa ngokuqhawe komqolo kokuthi khihli mlilo ophakama okhihlika zabili izilonda zomhobolo kodwa zabantu aziphenduphendula ngokuncamuleka isikhulu ethi ayakulothisa zakugodola zakuwothiziswa singebhungebhu mlilo kaziphele eminye ngiyokuphenjwa wena othi uhuabhejana ohululelu egeba isandla senyoka into engasenamazinyo ethi angalekisa umleke ngokubweni izinkabi zikabombela ziwaphendula amajoka uphuphu wembudabuda wayebona kosophakama shone phansi izitha zakho shone phansi izitha zakho shone phansi izitha zakho. Umsimudo wavela ngesiluba phakathi kwamaNgisi ebona amaqadasi inkandaba edukele ezulwini ezinye zayidukele emafini unowela mvamakhosi wawoshaka wawodingane umdayisabela kaliphesheya izalukazi awusale emanxiweni amaxhegu awusale emzileni isikhukhula esikandaba sikhukhula omame kanye nezinkomo zabetshatha sesabathele ezimpazini bangezomfula sesabathele ezimpazini bangezothukela okandaba obengangamanzi kazawe samlomo amanzi odwana awusale babaza uwele ngelasehlokweni ebumntakandaba bathi zimvubu yayikhetha imilomo bathi zingwenya zaphephele ezintabeni umvuni wahlala phansi wavumisa izindaba ezilukhunyana ezayikhulunywa kubo kwamalandela wakha izihlangu ezakhela ngasekamangeni wakha izindlu ezizala zotshani wakha amaguma wamsimizane wabuza impofana yebo kanye nendaka wathi umsinyathi yakubuza phambili akubuza kosilefu athukuthele phakathi kwenyanga ezimbili phakathi kwanhlangula kwakonhlangulana. Wathi labaqala kwenda ngaphathi inhlangisela ngayo ukuthi beqale kwathiwa phathe phezulu nje phezulu lantoba. Phatha sathi yena abathuthi ngoluphakade kwelasesanda ngezwe bebelivuma ngasentabamhlophe kwakabhombela isitimela samampondo kwasuka khona ubhombela isitimela samampondo ngomzazela ngasemzimhlophe bafika balivuma bathi udumo oluphakade leqamagquma namathafa. Bantu basemzimhlophe nenhlahla ngokubona unyazi linyathele emagcekeni olwasebasezulwini othunyelwe ngubhombela isitimela samampondo ithole lafoqa ivale bevele emasangweni elalizwizi lombiza bethi uyagobhoza unjengamanzi othukela ubengenakuvinjelwa. Ondaba ezehle ntabazo ezehle zajula zehlela emakhosini emthandeni zathi mazulu eliphezulu zaba nemvunge zavungazela kwamangala amadoda amangala kumaxhamntwana omlungu satsheni wahloma uvula ibhayibheli lavuma vula itestamente lavuma unaqondela uyazi ngokwakhe unomlethika madinana zonke izizwe zithi mlethe sidlwangu dlwangu dlwangu dobongwana Kwamusa kwaphuka uphondo kwezakithi kwesikanyathikazi umlamlankunzi engabe zike zabulalana nkunzela uphondo olunye ihlaba ezinye ematshwebeni umlamlankunzi engabe zike labulalana inkunzela uphondo olunye ihlaba uyayiphindelela undaba ezehleta abazuntulu zasenta abazoyesaba ukumena amatsha ngoba ungasezulwini undaba zikamawezulu esaba ukumena amatsha ngoba ungasezulwini abazoguqe zesaba ukumena amatsha ngoba ungasezulwini zonke izizwe zonke izizwe. Ononele ngaphakathi kwendlazi wezwakala eseholopha njengempophoma owandulelwe ngomhlahlo wasefuneka enkantolo cala lathethwa isihlabelelo lebhayibheli yadlashwa dashwa banesilo isikhukhule sokuphakama esikhukhuleni amabhulu afuma. Okweqhude isihloko odla ngokuthule ngethulile behloma itsha nexakithi noma ngabe usokahlela lifika limagange lakithi lizonzo lintulo ongaliwelayo wathitheleza thithithwane wathalalisa msesithalalisa saqhuba isibaba ukade sithela njengezibhokholo zezibani zokugqosela wasubheke emini usubheke emakhulu zanukelwa zasolana ubhodozela iy'khombe zehlela ngakuzo moya mnandi zandla ziphathe nosusu wabantu zithunduzela abakapena xosolo zintula abalandi nabalandikazi zilugube zawushaya icucuzo yafike yadla uncikisa umama. Lona wakwaMthethwa lapho silungisela unyazi semukela unyazi phezulu lasemzimhlophe sithi halala ngonyazi lwezulu, halala ngonyazi lwezulu yithi laba benkosikazi. Siyabonga. La emzimhlophe sivuyela izimhlophe ekugcineni kaze lafika lethuba sibona. Siyayibonga inyazi lwezulu, sikhululekile, kumnandi kuyekho abantu bajabulile. Manje sibhizi sibhekelana nabantu sithi halala kunyazi, halala hey. Ngakubona inkosi ibelebise kangaka isibusiso esingaka enginaso namhlanje. Angazi ukuthi ngijabule ngenze njani, angazi ukuthi ngathini. Angizwa nendlala, angizwa lutho. Into engibone namhlanje ngazuyibona empilweni yami. Nje hawu, uNkulunkulu usithandile, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu wasikhumbula namhlanje. Sicela ukuthi nathi umusa wakhe siwuphathe kahle lokho kithi namhlanje, siwuphathe kahle nomusa wakhe ngoba hleze singawugcini kodwa siyayicelela kuNkulunkulu. Noma qedwa memezwa abasebenza kwamama ngalahli inhliziyo zithwabazela kwamaziphathe unoba. Kwatshazwa igolide lokuphakama linconywa adla imhlathi amadoda anyukubalwa latuswa gcwala ulaka amadoda eziphiyaphiya bumathunzi ubuso buyizibhidi nodokotela umbhele uhlezi ebazalwa bevuka emaqandeni ngabakabuzange elangeni ngabakwanqingetshe simnyongo ujulile isifo sondliwa ngezwi lamaso nkosi ubusise imbaba labayilalela unyendle maqeda inyamachalaha ayiquze ejikeni kwaseme ifuke ngayisona esikhundleni bayigeja bethi bayinembile ugedle ihlekisa uthe noma sebencama ngezinyama zadla ngokulambisa nali gamakazi likaShembe isehlula amanye yasala ihlaba imikhulungwane imikhenkethe ziyobathatha amashoba ziwanuka amanqe azishaya udime iconsela amathe inkosi yezulu nomhlaba incwadi abayifunde beyibukela kuqala besaba inkazimulo ubuxhopha baze balitshela amangisi bethi bayiqedile sebeyiqeketha kwelokagondwane besho beyifunde kabi beyichathile kuzwakale ngodokotela umdlalo osekwezenkolo obuye engasayithandi indaba wayikhuphuka engasayiphumulelanga inhlangakazi wathi zimbi ziyashisa indaba nakweliphesheya balambele ehlalelilishi igama basikhahlela impindi sindili bathwa somfundevu inganekwane badumisa amakhaya besulumbana nentokazi yodumo unomcebo ogqwegqwaza hlatshwe zimpunzi ngobe igugu lezo masisala ngaphandle kwefifa bayokufanisa baze bapheze ngoba nongakuthandi yozokuthandi ovubele wathunga inhlaba. Ngiyanibingelela egameni lenkosi uNyazi. Mina ngilapha ngumshumela uMthiyane ubethempela lapha eMzimhlophe njengoba sinegama elisha elifike laqalwe inkosi yamanazaretha ithe kusedwaleni temple. Ukufika kwethu lapha eMzimhlophe safika ngo-2020 kwaba khona leli thempeli. Namhlanje leli thempeli ligcwele, so namhlanje siyathokoza kakhulu ngokuvakashelwa inkosi enkulu yamaNazaretha ifika uqobo layo la ngesiqu sayo. Sihlale siyibona emoyeni abantu beyibona, namhlanje iyifikele yona. Angazi ukuthi ngingathini, seswele imilomo yokubonga kusuke uNkulunkulu ebuhleni eze la namanazaretha akhona. Sizojabula, sizothokoza kakhulu. Sicela ukuthi kusale kube khona ukuphila, kusinda abantu, sibe munye kuleli zwe, sizwane, singaxabani, senze uthando uShembe kuphela. Ngiyabonga baba. Boss. Inkosi inibusise. Ibamba umthetho. Ayihlale phansi, ibamba umthetho. Ayihlale phansi, ibamba umthetho. Ayihlale phansi, ibamba umthetho. Ayihlale phansi, ibamba umthetho. Senhle, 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 Fanele sibe la iqiniso. Igama uyithulele wakaDlamini owumholi wala eMzimhlophe. Lapha besicela uNyazi ukuthi alize lizonyathela la ngesimo esikhona ukuthi ligeze ibutho, kwazi ukuthi sikwazi ukungasalimazani phakathi, konke kuphethwe kube kuhle. Sibongeke kakhulu ukuthi uNyazi lunyathelile, siyibusiso soyithola nabantu bazile sahlambulula. Siyabonga. Sizizwa siphakeme kakhulu ngoba uma masuqala umsebenzi besingawucabanga ukuthi uzoba mkhulu kangaka, kodwa ngokuthanda nangokuthunywa yey'dalwa ukuthi usebenze uNyazi langaphansi kunomehluko nabantu engibabonile bezocela oNyazini. Abantu ebengingabacabangi ukuthi bangeza, kodwa sinethemba ukuthi futhi siyabona umehluko, nathi siyezwa ukuthi njengoba sibhiyoza kanje sijabule kakhulu, siyakuzwa ukuthi zonke izinto zethu zohamba kahle kakhulu. Inkosi ibusise. Lo moya ungabehleli Nkosi yamakhosi, uhlala baba uvuka lapho baba emathempelini uxatshane, bacotha inkosi yamakhosi babe ngamaNazaretha enkosi uNyazi nomubi bangangeni phakathi kwenkosi yamakhosi. Umsebenzi wakho Jehova ingcwele uyanda kakhulu, nale thempeli baba selincane, ngicela baba silandise emdalweni womhlaba. Siyacela baba nabangasebenzi Nkosi yamakhosi baba bacela baba isibusiso sokusebenza Nkosi yamakhosi, abasebenza Nkosi yamakhosi ngokuthengisa, ngicela Nkosi yamakhosi umsebenzi wabo Nkosi yamakhosi baba uwandise emdalweni womhlaba. Sibonga kakhulu Jehova ingcwele ukufika kwakho lapha Nkosi yamakhosi, lapha Nkosi yamakhosi angeswele imlomo, angazi Nkosi yamakhosi baba. Ngingabonga sithini Jehova omkhulu. Sicela Nkosi yamakhosi ungasukithi uhlale njalo Nkosi yamakhosi. Nami baba njengoba baba ngiphambi kwabo ngingabe ngikhulumile Nkosi yamakhosi. Lalela izwi lakho kuphela Jehova ingcwele. Sicela baba aba baba isibusiso baba. Nkosi nibusise. Kube isikhathi noma ilanga lishoni besisazohlala kodwa manje ngoba isikhathi akusona esethu ekusondela isikhathi sokuthi sihambe sesiyacela-ke ukuthi njengoba sifike la ukuthi konke kade nikucela uNkulunkulu anemukelise. Ebeselula isandla sakhe kuphele ukuchitheka kwegazi kule ndawo. Amen. Abantu bangaphilisi kuyilwane bapha bathandane babe yinto eyodwa. Nkosi ngibusise. Abantu benothando wabayiheleza umoya wothando. Inkosi inibusise. Bese kuthi bonke akade behlanganisa kwenziwa lo msebenzi omuhle kangaka nobe impumelelo. Futhi abafelokazi nabantwana kade befaka isandla la. uNkulunkulu abuyisele kubo sekuphindaphindekile. Nkosi nibusise.